Ngafika la kwakho ngizocela uncedo ukuthi ngicela ungisize nginenkinga. Ngathi mangivuka ngadrakeka ngathola intuthu or impepho or yini la eyayishunqa kwakho. Ngathi mangivuka lapho ngivuka nginqunu ungireyipile. Kanjani? Wabe ungayiceli kahle ikuku. Angithi amahata uwabrayibhile ngale ndlela obabrabhe ngayo. Ngiyawazi umthetho mina bhuti. Angibrayibhanga Ungangizeli ngamasimba. Angibrayibhanga And mahhala. lokho kwenzile ngiyakubona ukuthi ngamasimba. Ngikubuza ngesihle ngizokubuza kokuqala. Bhuti wenzeni usisi? Mr Jones ngicela nimphakamise lo muntu. Hayi, Please take him. ngikutshele. Ngitshele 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 ngitshele. Ngitshele ngitshele. Ucela uxolo Makutheni. Come here. Ngicela uxolo. Msisenda msisenda lo slim. Molweni molweni mandizibulisela lapha emakhaya elami igama ndingu-L-A-V-A double S pronounce lava sinkumkani yale phansi elola abandaziyo bandibiza ngo-Mr Nzokulayita mshanami. I'm sure you guys niyazibuza uba hayi bo Mr Nzokulayita kwenzekani wabamba imic namhlanje. Well, there's a lot that's going on bafethu. UBlue found a sponsorship bafethu, so she's going to study e Cape Town. So into ezokwenzeka kwamanje bafethu, mina naye sodlala ukuthi sibe sitshintsha tshintshana lapho nalapho khona ama episode ozokuthi ewashude ngesingaye yena ngoba usakhona akakahambi, usabhizi ngama preparations okuthi eye Cape Town bafethu, and then mase ehambile sobona from there. But I promise you guys ukuthi sizoninceda, angeke siyiJozi Bioscope siniyeke nihlale lapho nineyinkinga emakasi, nineyinkinga nifuna ukuthi iJozi Bioscope nincede ngazo and then thina sesitop ukusebenza ngoba manje uBlue usabhizi ngalento obhizi ngayo. Bafethu, asingene nehlelweni ke namhlanje. Sibhalele ngusisi lana. Usisi kanene uthe ngubani igama? Sabona njani bhuti wami? Igama lami nguThandekile okaRhadebe. Othandekile waRhadebe, siyabonga sisi. Ngicela nje uxelele amaviewers wethu ukuthi why usibhalele la kuJozi Bioscope, inkinga yakho yini, ufuna sikuncede ngani? Okay, ngibhalele iJozi Bioscope because nginenkinga la emthandazeli bathi u Prophet Mdletshe. Oh, Prophet. So uProphet Mdletshe ngahamba ngaya kuye ngathi ngicela usizo lwakhe ngoba bengineyinkinga nje zamaphupho, ngathi ngicela ngincede. Ngafika ngelinye ilanga ngahamba ngaya kwakhe. Mangifika kwakhe ngathi mangingena bokushunqa. Makushunqa kanjalo ngathi mangiceda ukuhlala nje boma 5 minutes nyana, I think I fainted that day. Waquleka nje? Ngaquleka nje esithubeni and then ngathi mangivuka ngivuka impahla zisekho Hayibo. emzimbeni wami, ngimanzi ngaphansi. Hawu, mangimbuza umprofeti ukuthi hawu, uMdletshe. kuyenzakalani manje baba uMdletshe, baba uMdletshe ungitshela ukuthi angithi bengukuthandazela waquleka. Ngithi manje ukuquleka kwami sekungenza ukuthi iy'mpahla zingabi sokho emzimbeni wami Kanti kanjani? Uthandazela ngepipi or uthandazela Uthandazela ngomthandazo ngepipi or uthini? ngithandazela ukuthi ngibe right njengoba benginenkinga ukuthi ngize kuwe. Hayi, ubaba uMdletshe abambe la ayeke la, abambe la ayeke la. Ngidecide ukuthi ngihambe ngekliniki. Ngihambe ngekliniki, ekliniki ba confirm ukuthi vele ngilalile nomuntu and akasebenzisanga necondom ubaba uMdletshe kimi. Ngisuke lapho ngihambe ngepolice station. Police station ngivule icase, sibuye simthathe ubaba uMdletshe, simthole, bamthathe bamuse police station. Inkinga yami ukuthi after 2 weeks ubaba uMdletshe ngimbona sekakhona elokishini futhi. Hayibo. Angazi kanjani. Mangiloku ngiphithiza ngiye ema police station ngibuza ngalo daba lwami, bakuthatha bangilahlela le. Abasayingeni indaba yakho. Abasayingeni, bathi ngizobona ngiye ngama SMS, ama SMS izongibiza ukuthi for i court. So ngibhalele nini ukuthi ngicela ningincede ngalo daba leli because I can't ukuthi umuntu ongenze kabi olale nami without my knowledge, without ukuthi mina ngivume, bese atholakala elokishini. No, ngiyaku-understanda sisi wami. It's just that ngifuna ukuhamba nawe ne because ndiyabona ukuthi ubaba Mdletshe ngathi khona into e-wrong oyenzayo la kuwena. Bengicela uku-understanda nje mama ukuthi before uye kubaba uMdletshe khona indoda, mhlambe uhlala nendoda wena? Cha, angihlali nendoda, ngihlala ekhaya. Oh, uhlala ekhaya. Mhlambe wena ne-boyfriend yakho nike naba bekusokuyisikhathi esingakanani before niye ecasini, before into yonke yenzeka? Bese sengihlukene nobaba abantwana bami. Njengoba sengihamba ngiyocela usizo kubaba uMdletshe, sengihlukene nabantwana bami and besokuyisikhathi ukuthi ngingalali nomuntu wesilisa. Yebo, no mama, ngiyaku-understanda and yonke lento ichazayo it shows ukuthi uma uMdletshe kungenzeka ukuthi unesandla kuye yonke lento eyenzeka. That's why namapolisa aze wamthatha the way uchaza ngakhona. Ngisola ukuthi maybe ubrayphile ubaba uMdletshe ukuthi azatholakale ngaphandle because if bekangabrayphanga ngoba usaboshiwe namanje. Ngifuna ukulungiswa, ngifuna ukulungiswa, so ngiyacela ukuthi ngicela ningincedeni. No mama, sizokwenza konke okusemandleni because into ekanje is not allowed ukuthi yenzeke, especially kuwe njengomuntu wesifazane and njengobaba uMdletshe ngoba umchaza ukuthi ngumuntu othandazelayo. Ngiyakholwa ukuthi maningabantu maniya ebantwini abakanjalo nisuke ninethemba lokuthi lo muntu uzonginceda. Sizothola usizo Uyayibo. kuye and uthola ukuthi asengokuqala mina. Baningi. Bakhona abanye futhi abayenze lento angenze yona. Manje mama wena lo phathi uMdletshe ukuze umazi, maybe umthole kanjani? Kunomuntu okuintroduce kuye or ngumuntu omaziyo from kudala vele? Umfundisi lona ngezwa ngomunye umngani wami angitshela ngaye, angitshela ukuthi hayi, uyasebenza, uyasebenza, uyasebenza. Ngathi hayi, awuthi ngeke ngizame nami ukuthi ngihambe ngiyombona, ngiyohlola ukuthi kuyenzakalani nempilo yami. Hayi, njengoba sengithola Sekwenza lento eyenzeka. inhlekelele nje. No, kuyenzeka wena umuntu omdala, nani ma viewers lapha emakhaya, kuyenzeka bafethu ukuthi sometimes uthola ukuthi labantu bayasebenzisana, uyabo? Abantu uma besebenzisana, ungathola ukuthi wena mama, wena ungumngani wami and mina sengifuna ukuqala le business yobuqophololo, ngifuna ukuthi ngibe ngidlala ngabantu, ngiyenza yonke lento engiyenzayo. Ngithi no, wena chomi, ngicela ukusebenzisa wena ube i-reference yami ebantwini, ukuthi mangifika kumuzi othi hayi, ngiyamthemba nami, ungisebenzele, kanti awungisebenzelanga lutho before, uyabo? So ziyenzeka into ezikanjalo. So mama, ngicela ukubuza manje, masisuka lana, ukhona yena mawucabanga, uyakwazi la uhlala khona? Ngiyazi lapha ahlala khona and definitely sure sizomthola. Somthola endlini? Sizomthola endlini. No mama, ngicela singaphozisa amaseko, sivele siye kuye lapho ezosichazela yena siyiJozi Bioscope ukuthi kwenzakalani ngalento yenzekele. So bafethu, bengicela nje sihambe. Mr Jones, can you please move and go assist the lady? Mama, bengicela ukuthi masifika lapho ne, ngoba sosibizile thina siyiJozi Bioscope ngoba uyasithemba and uke wasibona before ukuthi siyasebenza ngokukhulu kuyikhandla. Bengisacela mama, masifika lapho ukhulume yonke lento enike nayenza nina, wena kube uwomchazelayo, because angifuni ukuthi eyive ngami, uyabona? Uma ngingafika mina lapho ngifike ngithi mama, yazi wena Pastor Mdleshe, why wenza kanje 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 kumama, uzothi wena uyithathaphi leyo nto? So ngiyacela ukuthi masifika lapho mama, usho yonke lento oke wayikhuluma kuwe nako konke lokho oku-wrong oke wakwenzela kona before. No bafethu lapha emakhaya, mayingabe kuyenzeka ukuthi nawe mfethu khona inkinga efana nekasisi obhekene nayo and uyazibuza ukuthi mfethu ngiyenzeni, ikhona lapha iJozi Bioscope mfethu, sine Facebook, sinayo i-Instagram, ungakwazi ukuthi usibhalele ne-email yethu Jozi Bioscope, usibhalele usitshele ukuthi mfethu ngicela ungincede, Mr Lava Lava, mfethu ni Jozi Bioscope, usincede sibone ukuthi sokunceda kanjani. Mr Jones, Mr B, bathi singena khona la. Usebenzela khona la. Oh, mara une family lo muntu, because ngibona ngathi kunezindlu eziningi lana nama rooms. Engathi uya owner lana, indlu yakhe le. Oh, yi-umastandi vele. Engathi umastandi. No, hayi, asingene mama, sithi umtshe. Sanibona, sanibona. No, ngicela sinokhe khona la. That is rape. No, it's a rape. Yes. Mama, ayikho right lento yenzayo. Because angivumanga lento ayenzile, azange ngivuma. Gogo. Eish, asithembe ukuthi khona mama. Gogo. Oy mascot. Gogo. Oh, ngingene. Qo, sanibona baba. Sanibona. Hey, uxolo baba. Yini manje sokwenzakalani? No, ngokukhulu inhlonipho baba, bengis Hayi mama. Sizongedaba la. Hayi mama. Uyazazi wenzeni, angithi? Ngikutshelile ngathi sikhulumile. Muntu omdala, muntu omdala baba. Oh, Kunjani? oh. Ngisacela muntu omdala, sithi angithi manje ngizama ukuhlonipha indlu yakho. Le ndaba uyayiqala futhi. Baba, muntu omdala. Sikhulumile. Muntu omdala, unjani? Ngithi Baba. Uyaphila muntu omdala? Yaziwa yimi namama. Waza ini muntu omdala? Lo mama sakhuluma, Baba. angazi ukuthi ungibizelani manje. Baba, angithi mina ungazi. And Yebo, awusazi angikwazi. sonke nala ne-team yami. So Injalo. bengisacela nje ukuthi ngiyithobe, ngizehlise kuwena, ngikutshele ukuthi igama lami ngubani and size ngani la kuwena. Nize Angithi ngani? akuliwa. Igama lami nguLavas ke muntu omdala, ngihamba ne-team yami la, sisuka kuJozi Bioscope. So ngibhalele ngu-my sister. Umfundisi mina. Ngiyakuva mfundisi. Ngingumfundisi mina. Yebo. Ngiyathandaza, ngithandazela abantu Uright, abanenkinga. uright nalapho umuntu omdala, kodwa bengisacela ukuthi ungimamele nami ukuthi size ngani la. Ngoba thina sisela ngumthandazo, sikhatshwe ngusisi la. Umuntu omdala, ngicela ukuthi engayivi ngami, like I said. Ngisacela ukuthi usondele nje kancinci umchazele ubaba ukuthi why sila namhlanje. Ngafika la kwakho ngizocela uncedo. Ukuthi ngicela ungisize, nginenkinga. Ngathi Yini? mangivuka ngadrakeka, ngathola intuthu or impepho or yini la eyayishunqa kwakho. Ngathi mangivuka lapho ngivuka nginqunu. Ngathi mangikubuza wangitshela ukuthi wena ungithandazele. Ekliniki bathi ulale nami without my knowledge. Uthe ufuna Bathi umoya ulale ongcwele. nami without my knowledge, ungirapile. Kanjani? Wabe ungayiceli kahle ikukhu. Wabe ungayiceli kahle. Kunokuthi ungidroge. Angikudroganga. Ukhohlakele. Ngicela wehlise umoya, muntu omdala. Amaphoyisa afelile ukungisiza. Ngibhalela iJozi Bioscope Ba- ukuthi ingisize ke uboshiwe manje. nje. Izongisiza. Uphumile. Izongisiza Yini? iBioskop, ngifuna ubulungiswa ngami. Yini Okay, muntu omdala. Ukhohlakele. No, bhuti, bhuti, Ukhohlakele. bhuti, ngisacela ukubuza la kuwena bhuti. Wena ungumthandazelo onjani ukuthi ama-clients wakho makafika ungumthandazeli nabo, uyinyanga wena? Ngiyinyanga futhi ngiyangena isonto lepostili. Yo, ngena isonto le. Uthe wathi uthe kimi ufuna isiwasho, ngamnika isiwasho, kanti unemoya yakhe engayazi mina. Ngidra Ngaqulekiswa yini? Ngaqulekiswa Ngidra yini? umthandazelo. Ngaqulekiswa yini Ah. ukuze ngiquleke? Ngaqulekiswa yini? Lo moya nawo Muntu- bengilinga ukuthi No, ngimkhiphe wona. Umuntu omdala, ngicela uku-understanda la kuwena. Umama ufikile la kuwethu uzofuna usizo, angithi? Injalo. And then waseyaquleka ngoba ekuchazela, bengafuni ukuthi uyive ngami le ndaba ngoba mina ngichazele sonke isitori. Ukuchazela Ngisacela into. futhi, umuntu omdala, ukuthi mina nawe sisebenzisane kahle ukuze singabi nenkinga, ngoba uzoba nenkinga. Mama. So ngiyakucela ukuthi mina sisebenzisane grand. Ngithi bhuti kuwena, ngiyakubuza ngesikhulu isihle, uyathandazela abantu, angithi? Ngiyabathandazela. Baningi abantu Bathandazela banemimoya. nabo, So- ulala nabo. Akayazi, No, angilali nabo, angilali nabo. Umhlaba wonke wazi Angilali ngawe. nabo. Ngifuna No. bakwazi ukuthi wena ulala My nabantu brother. besifazane without their knowledge. Wena awutshele mina, kwenzeka kanjani ukuthi my sister eze kuwe la ukuthi ezothandazela, mase kavuka ethi evuka seka naked, e-half naked, enganxibanga? Kanjani? Bekasemoyeni. Kanjani? Emoyeni. Umuntu omdala, ngicela usihloniphe ngoba usibona sila sisemsebenzini wena bhuti, and angifuni ukuthi manje uzongihluthule thiwe way yokuthi ngicele labantu engihamba nabo ukuthi bekwenze le ndlela yokuthi nawe uzosihlonipha, ngoba uyabona ukuthi ngize la kuwena Khuluma ngenhlonipho. iqiniso. Ngicela nje ukuthi Uzokhuluma ungichazele. iqiniso yini? Njengoba Yephi ufayo, iqiniso? ukhuluma Analo njengoba iqiniso. ufayo. Bengiboshiwe, ngiceda Waboshwa. ukuphuma. Angeke uze uboshwe wena bhuti uma ingaba yikho into e-wrong oyenzile. Ayi vele, ayikho into e-wrong. Uphume kanjani? Uboshwe kanjani Uphume wena? kanjani? Uphume kanjani Vele ke? uba-bribe. Because lento ayinabufakazi. Ayinabufakazi. Ubufakazi bukhona wena bhuti, ngoba Buko. uyasho ukuthi umama uye eclinic after that, unayo incwadi thina sikhombe yona. Bekasukele endabeni entweni zakhe, mina ndingayazi. Oh, so wena umthandazele nhlobo lo? Ndimthandazele nje ekuseni Ngiba ngecawe, nqunu ndimxelela kanjani? ukuthi ndiye esontweni. Ngiba nqunu kanjani? Wathi ndinomoya, andazi kwenzakalani, andilali ebusuku. Bhuti, Ndathi ngena umuntu ndiyamenzela omdala, izilwane. oh, yazi Wathi wena ngikhulule, wangikhulula wena. Into enginyanyisayo wena bhuti wami, ngoba siyijozi ibhayisikopho, Ngolile la kimi. Into enginyanyisayo wena bhuti, angimthanda umuntu ozizela ngobukleva, and wena njengamanje ungizela ngobukleva, and nami angazi ufuna ukuthi ngikubonise ukuthi nami ngiwukleva ofana nami. Ufuna ukusizwa? Yabona namhlanje Uyangi-expose manje. phelile ngawe ke namhlanje. Right, Elamanqamu Namhlanje namhlanje. kanjani? Ngimthandazela. Mamela, Behamba man. nesipoko. Man, Khohlakele. ungangenza ngathi ngiyisilima. Ngikutshelile futhi ukuthi angisiyipopayi. Khohlakele. And manje ngiyakubona ukuthi ufuna ukungiforce ukuthi ngize ngibe nami ngihluthuke ngibe njengawe, angithi? Amahata uwabrayibhile ngale ndlela obabrabhe ngayo. Ngiyawazi umthetho mina bhuti. Angibrayibhanga. Ungangizeli ngamasimba. Angibrayibhanga And mahhala. lokho kwenzile, ngiyakubona ukuthi ngamasimba. Ngikubuza ngesihle, ngizokubuza kwakuqala, bhuti, wenzeni usisi? Ngifuna nje inyani from wena, siphume sihambe. Sisi ungene endlini. Yebo. Ufike wakokoda. Wangena wathi unomoya. Khona akalala ebusuku. Khona into engamlalisi ebusuku. Ngathi yini lento oyibonayo? Wathi ngathi ngiyathakathwa ngabantu engingabazi ukuthi ngabobani. Ngathi alright, ithi ngikukwenzela izinto. Uzokwazi ukuthi Izinto bani, bhuti? Ngifuna u-understand la ezintweni. Iziwasho, iziwasho. Iziwasho zakho zi-involve ukuthi umuntu wesifazane ephume seka half naked, Ngalokhu- emanzi futhi nasepentini. Wena Yilezo kahle kahle yilezo. Mama, Mr Jones, Nkosi, Mr. ngizakubulala, Mr. Jones. Ngizokubopha. Sorry mama, mama, Jwayela. mama, mama, Ngijwayela ngiyacela kabi muntu omdala, wena. ngiyacela muntu Wena omdala. uyangijwayela Angithi wena. ngibe ngishilo kuwe. Wena ungijwayela kabi Uboshiswa wena. yini? Uboshwe wena. Ngiyacela wehlisa umoya, Funeka wehlisa umoya uboshwe muntu omdala. wena. Wena Wehlisa umoya. ufuneka No, uboshwe mama, wena. ngiyacela wehlisa umoya. Wena funeka uboshwe. No, into oyenzayo wena nguwe oyijwayele. Hayi. Bhuti, ngizokubuza okokugcina. Wenzeni kusisi? Bhuti, Uphume kanjani emaphoyiseni? mina Wenzeni kusisi? Ngiphume kahle. Wenzeni Ngiphume kahle. Mr. Jones, Ngiphume Mr. Jones, kahle. can you please take this guy off cameras? I want you to deal with him dizimally. Because it looks like... Mr. B, can you please take this guy away? Angithi wena ufuna ukukhuluma iqiniso, ufuna sikupruvele ukuthi singabobani. Inkinga yakho usijwayela amasimba, ucabanga ukuthi sizodlala la. You're swine. No guys, ngenkulu inhlonipho, inkinga ukuthi lo muntu niyambona nani ngendlela oyenza ngayo ukuthi ucabanga ukuthi sizilima. Sizela ngomsebenzi, angeke uze abuse umuntu wesifazane. Uyambona ukuthi umama ukwate Angeke kanjani nje njengamanje. alibone izulu. Ukwatele ukuthi uvuke e-half naked, mama, uvuke half naked ngendlela Ngingunu, omcelele ngayo. unama-sperms. And yonke into iyacaca la Kanjani? kuyena. It's Kanjani? pretty clear ukuthi uyenzile lento. Uyenzile, ake ngimqambe lamanga, uyenzile. Manje why ezosiphikisa Hawu, manje, mama? usile, sho ukuthi vele ujwayele. No, ujwayele. Ujwayele. Icacile, but no, ngicela ungawari. Ngizokwenza konke okusemandleni ezijozi bioscope ukuthi Please. sikuncede, mama. Please, because angeke ngithi mina mangihambe estradeni ngilokhu ngihlangana nalo baba. Uyanginyanyisa. And yena ufreely la, uhoka Uyanginyanyisa, freely too much. estradeni, kuba ngathi akwenzekanga niks Serious empilweni yakhe. kamampela. Guys, into ezinokunginyanyisa, ngicela uze ngapha mama, ungashisa ilanga. Into ezinokunginyanyisa abantu abadala emakhaya, into ezifana nalezi, ukuthi umuntu uyenza into e-wrong emntwini, urape umuntu wesifazane. Bangaki sidila nama-case la e-South Africa, abantombazana, abantu besifazane abarejwa each and every day. Kunabantu abafikayo, uthola umuntu ukuthi uyadraga umuntu wesifazane etshwaleni, ecede lale naye without i-knowledge yakhe untombazane. Why ungaconfess and stand, uthathe i-responsibility for your actions? Mr Jones. I hope nisase right lapho bafethu. Mr Jones. Oh, nise. Yeah. Oh, 2 minutes. Stop, it's 2 minutes. Okay, sharp. No, guys, uMr Jones basadila nabo. Akuliwa bafethu. Sifuna nje ukuthi bemthethe isinyani ngoba uyazi ukuthi abanye abantu kuyenzeka ukuthi bengakwazi ukuthi beyithethe inyani in front of the cameras. So ngiyacinga ukuthi mhlambe mabe ngathi ukuxoxisana bona bewuthuma la bangakhona ne no Mr Jones no Mr B. Mhlambe uzo understand ukuthi si serious okungakanani and sifuna ukwazi angithi la size ngenyani. Eh, And size ngenyani. besingamlwisi kwasekuqaleni. Besingamlwisi. Besifuna nje Ngidinga ukuthi- ukuthi futhi uyaphika. Uphikela. Uyaphika. Ya Mr Jones, wenzani lo? Wenzani lo? Ucela uxolo Mac 10. Ucela uxolo Mac 10. Ucela uxolo Mac 10. Come here. Zisendami, zisendalo slim. Zisendalo slim. Ngicela umbeke, mbeke phansi, umbeke phansi. Put him down. Put him down. Ngeke ngiphinde. Khuluma. Ngeke uphinde wenzani? Ngeke uphinde wenzeni? Ngeke uphinde wenzeni? Ngeke uphinde wenzeni? Mama, ngicela simbuze lo canga ukuthi siyadlala. My brother, ngithe kuwena uma sister ulale naye naba ulalanga naye. Ngilele naye bhuti. Ulale naye. Eh. Uvumile yena ukuthi ulale naye. Akavumanga bhuti. Akavumanga ukuthi yenze lento le. Eh bhuti. Bangaka abantu osoyenze lo manyala wakho wenzayo kubo? Babini, omunye washona. Ulala nabantu beze beshone wena, madred ambashile. Lo washayiswa imoto. Washayiswa ngemoto ngoba wena ulale naye. Mr Jones, umphake, please lift the car up. Ngiyacela. Angeke sihlale phansi angathi manje siza nga. Ngicela ungixolele. Sixolele for ini? Ngicela ungixolele. Sixolele for Ngicela ini? ungixolele, please. My brother, oh, ngicela, okay, Ngicela ejele wena. My sister, ngifuna ngicathe, uphume kanjani ejele wena? Kwenzeka kanjani uze uphume ejele? Lelinye polisa ndithe kum, yini engikufunayo? Ngathi ngifuna ukuphuma apha. Wathi ngikhuphe imali, ndakhupha imali. Wakhupha imali. Ngikhuphe 5000 ndaphuma. Wathi mandihambele kude nale ntombazana, ngingaphindi ndidibane So naye. nge-5000 wena bhuti ucabanga ukuthi izosolve i-dignity kasisi, isidima sakhe nesithunzi sakhe, uze kuwe lawo lo muntu exakekile? Ngicela Awuyicabangi uxolo, le nto ukuthi lo muntu Ngicela makaza uxolo. kuwe Ngicela uney'nkinga? uxolo. Ucela uxolo, uxolo luzosebenza? Ay, ngiyacela bhuti. Uyacela? Ngicela ningixolele. Le hata lelo osebenzisana nalo, bani igama layo? Uthabiso. Uthabiso. Umthabiso Mokwena. Uyakwazi kwakhe? Kwakhe ngiyakwazi. Manje lama transaction bhuti mani wenza, umthumelele imali through i-account or wena uye lapho kuye wamnikeza i-cash? Uye wathi ufuna i-cash. Oh, uye wathi- Akafuni imali. Afuni into ezothreseka ngoba unobuqophololo obufana wathi nawe. ufuna Mr Jones, ngicela nimphakamise lo muntu. Hayi, Please take him. ngikutshele. Ngitshele, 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 ubani lo muntu? Uthabo Mokwena. Uthabo Mokwena. Akahlali kude, uhlala kwalapha nje. Le police station yakhona uyayazi igama layo? Eh, Ukuthi police station, ingakuphi? police station. No bhuti, ngeke ungisebenzise. Mr Jones, lift him up. Ngeke ngisebenze kabuhlungu manje. Ngiyacela, ngiyacela. Ucela ini? Ucela ukuthi uzosibonisa lo muntu? Ngiyacela. Oh, no, ngubani igama lalo muntu? Uthabo Uthi Mokwena. uThabo bani? Uthabo Mokwena. Uthabo Mokwena. Uyamazi Bhuti. la uhlala khona? Ngiyamazi lapho ahlala khona. Ungangithatha usise njengamanje? Ngiyakuthatha ngikuyise bhuti. Usho ngale ndaba Ngisho oyikhulumayo? bhuti, ngisho. Mr. Tom, bring him here. Mama, uthi uyamazi lo muntu, lo muntu Akamkhiphe. uthi uyamazi lo muntu Akamkhiphe. osebenzisa le. Ngicela Akamkhiphe. uze ngapha ngokumina. Uthi Akamkhiphe. uyamazi lo muntu osebenzisana Ngiyamazi. naye. Akamkhiphe, uzoboshwa naye, sho ukuthi. No, bazohamba. Yeah, uzoboshwa Bazohamba. naye. Bafethu, Uzoboshwa naye. mayingabe nawe khona umuntu lapha emakhaya mfethu oke wakurobha or ukurobhayo ngamapolisa or ipolisa elike lakudimanda imali, lathi lifuna ukuthi ulibribe in order for ukuthi izinto zalo zobuqophololo zibe grand, cela usibhalele la kuJozi Bioscope mfethu, sizodila naye njengalesilima lesi. My brother, i-wrong lento yenzayo. Ngiyabonga. I-wrong lento yenzayo and ngiyafisa ukuthi yonke iSouth Africa and yazi into ezoyenza njengamanje, my brother, into esoyenza njengamanje, asikuceli, siyakuxelela. Bhuti. Sikuse police station. Before siye police station, ngicela siyodlula kuThabo Mkwena. Awu bhuti. Uyangiva ngithini? Ngiyakuva bhuti. Sidlula kuThabo. Unayo ifone number yakhe? Anazo ifone number. Mara uyazi la esomfumana khona njengamanje? Bhuti. Ya, ngicela ukuthi siye njengamanje Enkosi. kuThabo Mkwena. Bhuti. Mr Jones, Mr Big, please put him in the car. Hayi, ini wena, jayela kabi. Bengisacela nje senze ifavor njengamanje, silandele uMr Jones and uMr B. Sithi ukukhulumisana nabo, sihambe ngoba wena you need to be a witness. Guys, into ezikanje nawe mangabe lapha emakhaya khona inkinga obhekane nayo mfethu, kuke wabophisa umuntu obulale isihlobo sakho, mhlawumbe kowarepha udadewenu or usisi wakho, ngiyacela mfethu usibhalele lapho ku-josiebioscope.co.za or usibhalele ey'nkundleni zethu zokuxhumana. Sikhona ku-Facebook mfethu, sikhona naku-Instagram on Josie Bioscope. Umake sure ukuthi mfethu, so make sure thina ukuthi siyafika lapho sikuncede ngendlela egrand, yabo. Mama, bengisacela sigijime silandele labantu ngoba manje lo mqophololo lo kwamele sibonise and namhlanje bafethu uzowukhupha lo muntu. Sizoza ke ne follow up bafethu, ngimxelele ukuthi kwenzakalani. Mangabe siyamfumana uThabiso, ngizonixelela ukuthi kwenzekeni ngoThabiso, but lo mgulukudu wama dreads ambashile ngizomake sure ukuthi namhlanje ulale evalele. Asambe mama.